baba wethu ibandla nje limhlonipha kakhulu is a bishop ebandleni umpostoli la endaweni akuyo uyaziwa moya uNkulunkulu umsizile ngendlela emangalisayo phakathi kwethu siyacela bangcwele sishayisane samukele phakathi kwethu ubaba umfundisi Nhlangula inkosi ke bangcwele ngiyayibonga kakhulu ngokusindiswa amen ngiyayibonga inkosi kakhulu nokuthi ngelinye ilanga nami ngimbindi njalo yakhetha mina amen ngiyinto engento nginelutho lekhona abantu bahlakaniphile kodwa uJesu wakhetha mina haleluya amen nami yabo basekhaya ngegama lenkosi uJesu ngiyakhumbula abazalwane uqala kwami iministry inkinga ezabakhona namhlanje ubaba ahlala isikhathi eside
dingena baba. Amen. Ngibaba kimi. Hallelujah. Bekhona abantu ngenxa yokubona abafundisi ukubona ukuthi lo muntu lona umuntu ozane bese ofarisha ngoba ke umuntu okuhlola. Hallelujah. Ngathi bandihlola ngathi hey angikwazi banobaba efanele ukuthi ngimkhuze, ufanele ukuthi ngikhuzwe. Ukuba nobaba akuyona into ukuthi uba nobaba. Uba nobaba into ukuthi ube nomuntu ozothoba kuye, ube nomuntu ongumzekelo. Hallelujah. Ivangeli salithola iquality. Hallelujah. Ngicabanga ngikhumbula dala ngisandukholwa iqiniso ngalithola lonke lenjengokuthi linjalo. Hallelujah. uThixo wayisiza impilo yami. Ngisamile ke bangcwele ngumntwana kaThixo eKlewileni la ngihlala khona. Ibandla andibeke kulo liyahlonishwa ngabantu ngokuthi liyazi ukuthi umholi walo umuntu ohloniphayo. Kunento engayikhetha ke mangifika ekholweni nje. Ngane umuntu wangasemuva. Hallelujah. Angikuthanda umhlabelelo kodwa manje sibheke ngithi andicorrect for umhlabelelo. Ngakhetha nje ukuthi angisule izitulo lezi. Hallelujah. Ngihlabelele ngisule izitulo. Amen. Nginomkhuleko kuNkulunkulu ukuthi Nkosi yami angibengothembekayo. Ngingahluphe endleleni. Kukhona into ebuhlungu mawufika ekholweni ubone kusala abantu obathembile ngoba mawufika ekholweni unabantu ababhekayo. Hallelujah. Uthi ngase ngikholwe ngifike kule level usathana afika usaya umuntu ombhekile usizwe ukuthi noma ubheke yena kodwa ubambelelanga kuye ukhona ombhekile mayisiwa yena esala uthi kodwa lo mbizile ukhona. Hallelujah. uThixo wethu manje wangena kahle uyayibamba impilo yomuntu. Manje wangena kahle awukhathali noma kwenzakalani kodwa yena uma sekhona siyathula zonke izinto because uThixo njalo. Bazalwana ngikhubeki angisakhubeki enkonzweni noma ngafika abantu bedla izono ngoba ngifundisekile. Ngiyazi ukuthi ukukholwa. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Kunama office. Hallelujah. Sengifike ngihlole nasesontweni ndithi yebo bayakhuleka bathandaza kodwa kune office elivulekile. uNkulunkulu wangisiza kakhulu. Ngawuthi ngifike eKlewileni 2004 iloko nje. Hallelujah. Ngazwa igama elilodwa ukuthi lo ngumntana kaNkulunkulu. Baze basho abantu bazalwane mabefika abantu abasizwe bethi bafuna isonto bayabuza ukuthi ufuna isonto eliserious noma ufuna ukudlala ngoba khona amanye amasonto okudlala. Hallelujah. Uthi mangakakhola kahle ungayazi indaba yakho ungayi baba Nhlangula ngoba udlalo. Noma umuntu ebone ephuma khona engakholwa. Hallelujah. Bathi ungena la uyayithemba ukuthi uzoyimela lento yana. Ivangeli lelifundile bangcwele lifuna ulimele. Ikhulula ngesikhathi ngake nganjela ngabantu abasha abawu8 uyosithimi yonke yahamba ngababuhlungu kodwa behanjiswa ukuthi bathi ivangeli liqinile. Ngabheka nje baliqinile sukusebenza kanjani ke ngoku ngase futhi ngiqinise more kwabasele ndithi uma ukhona usafuna uhamba akabalandele ngababiza kathi ingane zami nihambe kahle uNkulunkulu abe nani thina siyaqhubeka ngeke sentshintshe. Cabanga uqaliwe sitting phansi ngabona bebuya one by one bethi bavakashile makuphuma sonto ndithi ngibulisa lendwendwe ezosibona
wathi baba asizona indwendwe thina singaba la kunento bangcwele iqiniso asihlale kulo liyamkhulula umuntu noma lingathi libhlungu kodwa liyamkhulula into yababuyisa lapho bekhona mabekitaza bahleka ukuhlekeki ngoba bangcwele bayayazi iqiniso kona insizwa igifted kakhulu wayithanda lo mfundisi ayikuye uthi mayishumele ngelinye ilanga wayigxotha wathi wena ukone enye hope la asishumele kanje la phinde ekhaya haleluya uNkulunkulu bangcwele uyangisiza kakhulu ngiyabonga ukuhlangana nobaba onjena amen naye ke ngicela ukuthi ngimazile ubaba more than 2 years ngihleli kodwa naye ngamhlola ngambheka amen kuba kudala sizibona izinto senze ema-TVini that was ukuthi mbheke haleluya ukuthi uyena na mara mangimbukele ngiyevule Nkosi yami ngiyaphila nami ngiyathola senze ngafika sekhaya haleluya akayisana kuluzandla kwakho kunento ezimbini uNkulunkulu azibekile empilweni yami namhlanje umkhuleko and the worship hallelujah prayer and the worship amen umkhuleko bangcwele uyasimisa umkhuleko ngithi manibheka lapho ndidlule khona ndibone ndidlule ngomkhuleko into yokudala mawamkela uJesu mawufika ekholweni khelana nomkhuleko yini indaba umkhuleko ubalwe ngalendlela umkhuleko bazalwane ucreator ubuilder okanye wakha irelationship phakathi kwakho noThixo aqale mawukhuluma akuzwe uThixo haleluya uqale nawe mayikhuluma umuzwe uThixo haleluya lento yomkhuleko lena iyakumisa endleleni uthi noma udibana nezilingo noma ungene esilingweni kodwa mawungena umuntu okhulekayo akakhala agcwala iziganga akakhala abheka isonto akakhala kule yonke indawo kodwa uNkulunkulu onamandla unika amasu okuphuma endleleni umnika indlela yokuphuma Sibabhlungu banibone kholwa elidotsha umkhuleko ube siyobona kodwa liyavutha linako konke liyasumayela kodwa nawuthiwa kuyakhuleka litholakala lapho bazalwa nomkhuleko oyimpilo yomzalwane mangumzalwane ongakhuleki ayiphelele inkolo yakho phela ufuna umsebenzi abantu ukuphaka 1999 2000 so ngikhuleka abasabani kakhulu isempumalanga sama ngelilanga siyofola sifuna umsebenzi masifika la ifamily uthi umlungu ngifuna abantu bawu5 kade ngisuka ku5 days fasting uNkulunkulu ngezwe manje sibheke line ndi number 4 Takusuze ndiyithole namhlanje ade ngiyabonga uNkulunkulu. Wezwe ukudala ke kwangekho ama-CV. Nalifika nimulayo nomnye emva kwakho omnye. Wakhomba umlungu. Mayifika ke wangibuka ngibheke emehlweni. Angibheka. Athi siyaphumela ecaleni. Wathatha umunye. Wathatha nomunye wesihlanu. Sahlala ke gate ngibhekile ukuthi umlungu uyabuya. Azange abuye umlungu namhlanje baba ngamsola uNkulunkulu sengikhuleke kangaka namhlanje ngizwile ukuthi ibiyilanga lami kwenze njani sengihamba ngikhala kodwa kwasuka afika amazwi athi singayaphi masuka kuye ngoba amazwi kuphila kuye
noma ningamtholi umsebenzi kodwa ayisona isikhathi. Izinto esibhekana nazo asingasihlukanisi noKristu Jesu, kodwa yonke likhambi ukuthandaza. Uyabona uma umazi uThixo, awumazi uThixo ngoba kwenzela izinto, awumazi uThixo ngoba unezinto ozifunayo, umazi uThixo ngoba uthandaza. Uthi mawuthandaza umvuthixo ukuthi ukhona, ethi ungakhali dinawe wazi ukuthi nawe ukhona. Masingathanda sizofa endleleni, sizofa endleleni. Sithandaza, prayer, impilo yakhona. Prayer, yabona prayer i-foundation. Mawuthandaza nge-foundation, asikho isilingo esingama phambi kwakho. Akusi ukuthi uzongena esilingweni, uzongena esilingweni noma uthandaza, uzongena esilingweni noma uvutha, uzongena esilingweni namandla wakho. Kodwa kuphunya abazalwane unganomthanda masawukhona esilingweni, uvuka umhlabelelo uthi ngiyamazi ummeli wami ukhona, uhlala nami noma kula ukhona. Isuke emthandazweni, ayisuke imvakalelo letho. Izinto uThixo asinika zona asimkhonzi ngazo, simkhonza uThixo ngokumazi. Asimazi, asazane naye, asimazi uThixo. Haleluya. Singamkhonzi ngokumandi kulesikhathi esimnandi sokuthandaza. Yabona makukuhle thandaza, makukuhle into zihamba kahle, ayingakujabulisi into yoba zihambe kahle. Hlala emthandazweni ngoba ngesikhathi ujabula uJehova usendleleni uyakufaro, uthi nangu umuntu wami iyakuye. Uyajabula wena, kwazi kwamnandi ukhona, kwazi kwakuhle ukhona. Nabakhalayo abathi Nkosi yami sive, awuyazi lento ngoba Nkosi yami liyeza isikhathi sikafaro. Indlela yokholwa iyenyuka khona kufika sihlele khona. Ngesikhathi sahlela indlela unika isikhathi Thixo sokukhuleka, sokuthatha amandla. Mase inyuka indlela, yazi nokuhleka namhlanje ukuthi khona indlela enyukayo lapho uzodinga amandla okudlula, uzodinga amandla okudlula. Bazalwane esilingweni kunezinto ezingangeni. Yabona amandla angene nawe esilingweni, kuyakusiza amandla. Uzosiza ukwazi uNkulunkulu emkhulekweni. Uqala ukho uthi Nkosi uthe izwi lakho, so nyathelo fezela. Haleluya. Uthe izwi lakho inyoka zosiluma zingasenzakalisi. Akekho amandla sophansi, kodwa kuvuka into ukuthi ezwi lakho uthe Nkosi Jesu. Ake sifundeni bandle Acts chapter 16 verse 16. Izenzo ulalelwa sizi
Yabona leyo uthi bayethe usathane lupedile ngapha ethi usathane ayikho into ongayenza ethi usathane namhlanje uthele uphunyuka ngeke uzuphume ethi namhlanje ngikubambile lapho unqane khona uthi wena unayela sisimo wena unayela silwandle wena unayela yonke into osayikho into ngaphambi kwami uyilanda lento emthandazweni yebona savuthi lapho abasekho bakhidayo abasekho bafakazayo kuwe nempi ethi wena unayela sisimo ethi simo zadlula la engekho amandla kodwa ujonga amandla ivesi amandla kaThixo abese udirector kwivesi relevant for isimo awukoti noma yini impinganye inendlela yokuphuma kwayo impinganye inendlela yokudlula Verse 1. Verse 1. Paul uyaboshwa. 16 verse 16 sorry. Verse 16. Kwathi siya endaweni yokukhuleka. Yeah. Wahlangana nathi intombazana enomoya obungomu. Eyayitholela abaniniyo inzuzo enkulu ngokubhula. Kuthiwa uSilas noPaul bakhuleka basendleleni yokukhuleka bahlangana nentombi enomoya obungoma bayokhuleka bahlangana nesimo kusuke ukukhuleka yayimpilo yabo njengabazalwane babekhuleka noma besumaye babe nesikhathi sokukhuleka noma benamathende bebe nesikhathi sokukhuleka yona yamlandela uPaul nathi yamemeza yathi laba bantu bayizinceku zikaNkulunkulu ophezulu konke ezimemezela kini indlela yensindiso yakwenza lokho izinsuku eziningi kepha uPaul esecasukile waphenduka wathi kumoya ngiyakuyala egameni lika Jesu Kristu ukuba uphume kuyo ngiyakuyala egameni lika Jesu Kristu ukuba uphume kuyo wayesephuma ngaleso sikhathi kwathi abaniniyo sebebonile ukuthi ithemba lenzuzo yabo libukile bababamba uPaul noSila babahudulela esigcawini
ezintawini phambi kwababusi. Hallelujah. Thina abashumayeli sihamba siyobhidliza umbuso. Kodwa iproblem silwa nombuso kaSathane ngegift. Asilwi nombuso kaSathane ngamandla omthandazo. Yabona ithi mayikhona igift ubona ukuthi yonke into iphelele. Kanti igift bangwele into ozalwa nayo. Kodwa mayingekho amandla ayingeke ukusebenzele. That is why sibona abantu beshumayela bephenduka abantu. Kodwa hayi kwesiyami khona lapho kwenzeka izinto sibona abantu beshumayela balale nabantu bashumayela ababashumayezile. Why? Bashumayela ngegift. Abaphathi ukuthi kunomuntu kuthiwa bethola inzuzo ngale ntombi futhi mase ngale ntombi seyiguquka ingina amandla kaThixo kukhona into ephelayo kukhona umbuso ovalwayo kukhona izinto ezimoshakalayo. The devil won't be happy about that. Akayivuyela leyo nto. He will attack you tababanja afake tilongweni. Ngeke singene thina tilongweni abangena kulo. Kodwa uSathane uzokwenza isimo. Enza isimo. Kodwa manje makuvela isimo ebantwini abakhulekayo. Uthixo elithi ubathuthu. Kunezinto abazalwane sengiyacabanga nje baba. Esifonela zona unnecessary. Baba utilwe ngabantu ngezinto efana ukuthi sazilungisele. Yabona mawuthandazile umthandazo bangwele will guide you, will tell you what to do. And umthandazo bangwele awudingi ukumkhola uThixo. Kodwa bangakinanga emthandazweni. Hallelujah. Kade ngilela bafowethu izolo mase uthandaze kakhulu ingane ingasebenzi ngihlupheka ngalesi simanga ngikholwa uyakholwa umuntu ohluphekayo. Yabona uNeside uNkulunkulu uyakholwa ayikho into ongayenzi. Ngathandaza ngimvunkulunkulu ukuthi ukhona uNkulunkulu. Ngelinyaka mandivuka fike batshele ngithi mama nomama thina ngiphuma la endlini ngiva isimelo somsebenzi bathi awuphi ndithi angazi kodwa ngisazobuza uNkulunkulu kodwa ngizwile ngeke iziphele lenyanga ngingawutholanga umsebenzi. Bazalwane uNkulunkulu ungumhlobo sengihamba ngiyokhuluma baba ngikhulumile vesa baba ngesonto ngafone bathi awuza kuba interview ngithi uNkulunkulu kanjani. Hallelujah. Angwele uNkulunkulu unakho. Kodwa ngeke uzuyazi lento ongekho emkhulekweni. Ukhona into edileyo uyenzayo yasenzela. Isifana khona uzobaleka emva kwakho athi mzalwane kuyakhuleka lento bangwele uzenzela wena nguzobhekana nesimo. Kodwa ungadluleki. Ube likholela ziko ukuthi nesizini uyaziyo ukuthi ngesizini ethile ubani ngeke simthole. Unyaka awuqedi unyaka ekhona. Likholwa nesizini ngoba lidonje umthandazo. Hallelujah. Yes. La ya 25. So the power of worship. kepha phakathi kobusuku oPaul noSila bekhuleka badumisa uNkulunkulu ngamahubo iziboshwa zabezwe. Bakhuleka phakathi kobusuku bakhuleka.
asivi complain, asiva befonela obaphethe ethi baba sesiboshiwe, ngoba kunento abayaziyo ukuthi ukhona noba beboshiwe ongaboshiwe, ukhona ohlala ehamba nabo, ukhona ohlala nabo, ukhona ongakibo. Mayekhona lo ngakithi, ngubani ongamelana nathi noma siboshiwe? Asikhathali ngoba ukhona lo esihamba naye, asesabi. Kwavela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba okukhulu, kwaze kwazanyazanyiswa izisekelo zetilongo, kwavuleka khona lapho iminyango yonke, kwathululuka nezibopho zabo bonke. Wathi umgcini ziboshwa ephapha, haleluya, wabona iminyango yetilongo ivulekile, wayesehosha inkemba efuna ukuzibulala, ngokuba wathi iziboshwa ziphunyukile. Siyabonga bangaphakathi etilongweni, uNkulunkulu abashangela emkhulekweni. Wathi la umkhuleko bewusalisiza, kodwa sekufanele ukuthi silande ukukhona, silande izikhiya ngendumiso. Bethu abashabelela akekho athi asihlabelela. Yabona manje ukukhuleka uNkulunkulu uveze into kulona akumenyo. Manje uzophuma etilongweni anikele ukuthi akekho athi komunye asenze kanje, kodwa kukhuluma uNkulunkulu ongaphakathi. Cha bazwakala beshabelela, bashabelela, bashabelela. Sengiyacabanga nje isikhathi beshabelela ngomoya ngengamoya, babekhululekile kuthiwa neziboshwa zabeswa. Ngicabanga benzani laba beboshiwe, neziboshwa zabeva benzani laba behlupheka kangaka? Ukhona impilo yakho mzalwane obhekene nayo, kodwa awudingi ukusizelwa, awudingi abantu abazothini mzalwane, awudingi imkhuleko, udinga indumiso. Nesikhathi lapho sesazwele basho ukuthi sihamba nzima, uphakame ngohayini wakho bewazi ukuthi uyasihlupheka, kodwa ngoba wazana noNkulunkulu emhlabelelweni, wazana noNkulunkulu emkhulekweni, uthi Jehova is your name. Ngithi ngeke ngiphinde baba ngimdine ngezinto zami ezifuna mina, ngezinto ezifuna isilungiselele mina. Ukhona beziserious bazalwane, kodwa uhlula ukubhekana noFaro. uFaro ofuna wena, because uNkulunkulu uthetha nawe first, umazi ukuthi ukhona. Hallelujah. Jehovah is your name. Lona wayekhona ubabaza amandla wakhe, nala ukhona uthe baba mayikhuluma wathi uyakukhatha noSathane uhleli ubukela, uyazi ukuthi unezinto zaziyo ngayo,
ungameli ukuthi uzobiza bani kodwa indumiso haleluya uthi wahlabelela uthi kwezwakala akhuleka manje ekhuleka ngumhlabelelo dumisa kukhona izinto bangwele mawuhlabelela mawudumisa ukuye uNkulunkulu sizoqaqela izinto iworship bangwele iyamsondeza uNkulunkulu iyamthinta uNkulunkulu worship today mawufika noma upheke into engekho uthi uyamalithi warrior noma kunje my time is coming noma kunje Yesu ngiyasibona isimo kodwa ikhona indoda mawuke wabiza yona uyanyalaza ikhona indoda enamandla uthi yathi mayifa wanyakaza umhlaba atheleka amandla atheleka amadwala kwezwakala bese ngempela ubinguye lo khona abantu basazoshoka bathi ngempela sambona uNkulunkulu kuwe sambona uNkulunkulu omzalwane akabonwa ehlekeni ubona lapho ekhulula khona amangale uNkulunkulu bazalwane asibele ubudlelwane. Let's build a relationship. Ungaphumi uyokwenza noma yini noma uyayiva igift uthi yakuhlupha kodwa ungahambi engakakhulumi nawe engahambi ungakamuzwa ukuthi ngiyamuzwa yabona masomuzwa uthi uhlala uthi ngiyamuzwa yes uthi uhambe endleleni uthi ngiyamuzwa ngoba kalinde enkonzweni ufika noma nini ndiyenivale la sisebenza khona office anditshela inkosi yami ngiyamuzwa khona namhlanje uthi andenzeni ngoba lento bangwele impilo yethu ukhuluma ngesikhathi sonke akadingi mic. Ikhona letrongo lena ongene kuyo kodwa wathi inkosi noma ndinje noma ndikhona kulamalahle yaye martiria kisozivula Jehova you are mighty warrior. Oh
sisashaya